Lowo owabe engumphenyi ophikweni lwama-Scorpions uJohannes van Loggerenberg ugeqele magula iKhomishana ephenye izintolo zokugwamandwa kwamandla oMbuso ngenkohlakalo eyayenziwa ngusomabhizinisi uTasha Paday ngesikhathi kuqhubeka indebe yomhlaba yebhola likanobhutshuzwayo eyayisingethwe yiNingizimu Afrika ngo-2010. Lofakazi utshele isigcawu ukuthi kunamaphoyisa ayeyinyathela ngeenyawo inkohlakalo ngoba ekhokhelwa nguPaday. And 97,000 rand for one generator. Van Loggerenberg uqale wachazela isigcawu ukuthi lwaqala kanjani uphenyo olwalithinta ithenda yokuhlelela amaphoyisa indawo zokulala ngesikhathi kuqhubeka indebe yomhlaba ngo-2010. Colonel Naveen Madhu, Captain Narayan Prasad, were used by businessman Tosha and Paday to acquire tenders in respect of accommodating police members and also for the 2010 Soccer World Cup. Ubesechaza ukuthi yini abayithole ehhovisi likaPaday ngenkathi beqhubeka nophenyo. He came across a A5 hardcover black book where he's got his company names and it's all with columns. This tender he would know, okay, Ballatone got the tender, then he would say there, okay, Gold Coast didn't get the tender, then he got the actual price, and then he says, okay, this is Ballatone's price. Ubese wagagula ngamagama lawo maphoyisa athi ayefihlwa ulwazi olumqoka emaphoyiseni wachaza futhi ukuthi kungani lamaphoyisa ezinqilebane zikaPaday. Colonel Madhu and Captain Narayan Prasad deliberately kept that information from the police because if you can see, Tosha and Paday purchased them some goods, he sent them on holidays and he wined and dined them and they got something for the favors that they did to Tosha and Paday. uPaday osomabhizinisi ozenze emhlanga eThekwini uyena wathola le tender yokufunela amaphoyisa indawo zokulala ngo-2010. Imali akhokhelwa yona yamba eqolo kanti inhlaka ezithile zezokuphepha okufaka phakathi ama-Scorpions zaveza okungenami ngalokhu kwase kusungulwa uphenyo. Kulolo phenyo kwatholakala ukuthi uPaday wayebiza imali eningi kakhulu kunaleyo kwakufanele ayibize njengoba inkampani yakhe yahlomula ngemali eyizigidi ezingama-45 nokubika ukuthi wayithola ngokungekho emthethweni. Kanti-ke wahamba icala njengoba wayesolwa ngokugwazela uMajor General Johannes ukuze ahoxise amacala ayebhekene nawo. uPaday uwumngane omkhulu kalowo engumengameli wezwe uJacob Zuma.